Njengoba uthi ngangishela abangani bakho ibaphi lapho. Awukwazi lo ngikushoyo. Hhayi kuyangithusa lokho. Kuyangithusa lokho. Shuthi mina ngikuphuza amanga njengamanje. Angisho ukuthi ushamanga. Kodwa ngithi kuyangithusa lokho ngoba angimkhumbuli umngani engangimshela. Wawuyini Wesley? Hhayi asikaze senze lutho naye, asikaze sibandakanye futhi naye. Yikuphi okuzokwenza kangcono njengamanje? Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi i-Love Back. Nangoba kubhuti ongibhalelile ngesimanga sokuthi usafisa ukubuyelana nomuntu akade ethandana naye. Kodwa-ke uzosilandisa la abahlangana khona, asixoxele nanokuthi baqhathwe yini kuze kufike ekuthenini bayahlukana. Kodwa nangu la ekhona njengamanje usanesifiso sokuthi aphinde abuyelane naye ngesimanga sokuthi usamthanda. So asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Hayi ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ubhuti waba sibonga? Majozi sibonga. Majozi? Yeah. Majozi? Khozi. Lukhozi? Yeah. All right. Ukhulele kuphi? Ngikhulele eMelmoto. Usahlala khona namanje? Kwamanje ngisazama impilo la eThekwini. Oh, okay. Ngicela nje sivele sihlale phezu kodaba ungichazele ukuthi nahlangana kuphi nosisi lo ofisa ukuthi ubuyelane naye. Usisi ngihlangane khona la naye eThekwini. Mangaphosisi 2016 kanje. Okay. Ngathi mengihlangana naye sathi ukwazana nje iminyaka. Okay. Ukwazana wethu iminyaka ke saqala ke senza impilo yethu le. Sazama ukuthi sazane kahle. Sithe mase sazana kahle sisibona ukuthi hayi yonke into ihamba kahle. Hayi usisi wamanje wangishintshela nje isithubeni wangipha ikholi. Waphinde wangitshengisa ukuthi hayi into zakhe akhambi kahle manje. Thema sekunjalo ke waphinde wafona wangiphenye ikholi esibili kusho ukuthi hayi engathi angimphathi kahle. Oh, okay. Kodwa isitori asichazanga sesisonke kodwa wathi hayi uyahlehlela yena ngazi noma bese bhunguka yini wangagcina ngithi ngiyomcheck nala ahlala ngakhona ngikwazanga ukuthi ngimthone. Yini le mhlambe mawubhekile athi awumphathanga kahle ngayo? Noma engachazanga okuningi kodwa nje kwaba umuntu ocikekayo kwi-call yakhe. Wathi hayi yena usekhathele lento umdlalo wami engudlalayo. Oh, okay. Mangimbuza ukuthi okwani lo mdlalo akazange akuchaze okuningi kodwa wathi mina ngiyazi. Wena nje ngesingawe ngiyazi ukuthi ubuyibona i-relationship yenu ukuthi njani and ngiyazi ukuthi zikhona izinto mhlawumbe uthola ukuthi benijwayele ukugejana ngazo. Bekwenzakalani kahle kahle? Yini le emphathe kabuhlungu? Bowumenzani? Noma kukhona ukuthi mhlambe sigejane. Mina bengingathandi ukuthatha into ifoni kodwa ifoni yami ke bebuya ithinte noma ngingakaze ngithande mina ukuthi ayithinte. Okunye ngiyaye ngikubona ilokho nokuthi besibuye sibe nokuxazisana njengekwe relationship nje ukuthi yes silwa nje kuba naloko kulwa lo okuncane. Yeah, vele wonke ama relationship anjalo akuhlezi kumnandi kuba nalolo suku nje ubonayo ukuthi okay today asizwani and kufanele uvele ukugwinye lokho. But ngixakwa elokuthi azafinyelele ekuthenini i-relationship uyilahlela lekudeni ukuthi yini. But-ke ungichazelile ngiyakhona uku-understand. So usisi umuntu okanjani yena mase kuthiwa uyamchaza nje ungamchaza njengosisi onjani? Injani personality yakhe? Naye bengingakwazi ukumthola ukuthi umuntu kanjani personality yakhe ngoba bengakaze futhi nami ngifuna ukuyifunda bengisadidwe uthando leli engize ngalo la ukuthi ngikwazi ukuthi phela ngimbuyise back ngizobona ukuthi kahle kahle kwenzekani ngayo. Okay. Nina abantwana? Bengakabi naye. And mhlawumbe nikaze nikhulume ngezinto ecishe ziye lapha? Besingakaze futhi. Okay. So nahlukana nini njengoba ula namhlanje senesikhathi esingakanani nahlukana? Mengingaphosisi ngo-2021 sasesihlukene. Noma ngingakhumbuli i-date ukuthi kwakuyinini ngoba ngizange ngibe nako interested yalokho ngisasemhlungwini kanje. And wena namanje inhliziyo yakho isahleli kuyena? Hayi imfuna phansi naphezulu. Mhlambe uke wazama
ukuthola ndlela thizeni ukuthi umsendele ama-text, umlandelise ngama-calls, mhlambe umtshela ukuthi uyamkhumbula, mhlambe uyafuna ukumbona nihlale phansi nixoxe. Uke wazixaka nje? Ngike ngazama impela, ngizama nakhona ku-Facebook la na-social media la. Yes. Ngazama nje impela kodwa noma engafuni ukubuyisa konke ne-phone call nama-message nendlela yasidala le yama-message hayi lutho. Awucabanga ukuthi mhlampe sekukhona omunye umbhemu anayo empilweni yakhe kwezothando, because mawuthi 2021 sesiside kakhulu leso sikhathi leso? Nginako ukucabanga khona lokho kodwa buye ngingafiki ukuthi ngi-give up ngoba phela nami ngiyindoda, kumele ngitshengise ubudoda bami njengoba ngangimtshelile ekuqaleni ukuthi hayi ngizoba indoda yini. Njengoba usinikezile inamba yakhe simfonelile and uzile la e-studio, ukhona njengamanje, so ukulungele ukukhulumanisana naye ubuso nobuso? Hayi ngikulindele. Ngimlande? Ungamlanda. Okay, silandelene. Alright, sibuyele lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esiluza ngokuthi i-Love Back. Nangokusisi uvumile ukuthi asondele nganeno asijoyine kuhlelo lethu ukuze sazi kahle ukuthi kahle lolu cu liyahlangana noma cha. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Umaba lo hle nani? Umameyo. Meyiwa? Yeah. Ababani ba Meyiwa? Bakanomdaya bakamsona. Oh, okay. Ubuye ukuhlala? Ngihlala khona la eThekwini. Ukhulela khona la vele? Yeah, emlazi kayo. Okay. Uyamazi futhi? Yebo ngiyamazi. Yini waphefumula phezulu uthi yebo uyamazi? Yini ndaba? Hayi, soka lami lakudala. Oh, lakudala. Ngiyajabula umbona kodwa ke. Hayi cha. How why? Ikuhlukana kwami nobhuti akubanga kuhle. Kwenzekani? Ubhuti nje uthandweni lethu kwakuneyixakaxaka kodwa I'm not sure noma ezinothisa yini yena. Mangase nje ungithi nje fahla. Kancane ungihlebele ukuthi nanixakazwa yini. Ubhuti ubengayena umuntu nje okwazi ukuqoqa ulimi lekhuluma. Okay. Ubekhuluma noma kanjani nami angihlambalaza naphambi kwabangani bami. Kwayela futhi ekutheni bese ngakwazi ukuthi ngilethe abangani bami endlini ngenxa ukuthi ubeshela kwasani. Oh, okay. Yebo. Mhlambe mawuthi ubekuhlambalaza kanjani, ubekuhlambalaza kanjani, ubethini into owawizwa iba kuhlungu, uzizwe ngazuthi ubukaniseka kubangani bakho? Ubengenalo nje ulimi, bekusime kafika endlini mhlambe nginabangani bami avela akhulume budlabha nje abuze ukuthi ukudla kukhona yini, mengithi yima ngizomlungisa into yokudla athi bengikhamise ngihleli ngenzani imini yonke. Phambi kwabangani? Yebo. Mhlambe uke wahlala naye phansi wamtshela ukuthi mfethu ngiyakuthanda impela kodwa indlela okhuluma nayo, indlela okhuluma ngayo, if ukhuluma nami angiyithanda ingichaza, ngicela bandle ke uzama ukushintsha ukwenza. Uke wazama ukukhulumisana naye? Sisekaningi. Ngimcela into eyodwa ngithi nje kumele naye azama ukuthi angiphathise njengomuntu wakhe, angibuze usikanto uba indoda. Amanje angicanga usibeke indlela yokuthi angakhuluma nomuntu athandana naye leyo. Oh, okay. So njengoba ula ubizwe yithi ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso because uye umuntu osibhalelile kule show le. So ngiyacela nje ke umuphe isikhathi sakho umlalele ukuthi kahle kahle yini la kubizele yona. Kulungile. Ungakhuluma naye? Yeah, ngikubizile lana. Ngifuna ukuchazela ubone nothando lami ukuthi kahle lama gama engangikutshene wona nalezi enze engangizenza ekuqaleni. Angisasho ke lezo oyishoyo ukuthi zimbi. Sengisho lezi engangizenza ukuthi ngikutshengise ukuthi ngiyakuthanda. Iziphi izenzo awuzenza? Eziningi uyazi nawe ukuthi sisithandana iminyaka eminingi kanjani. Isho ukuthini iminyaka eminingi? Isho khona ukuthi besizama ukuya phambili. Wena wasewaqhamuka ususho uso lakho nakhona ongazange ufuna ukungifeyisa. Into engifuna ukuyazi ukuthi yini ufuna ngizoyilalela njengoba usongibizela wangibizela amakhema. Bengifuna ukuzogqamisa kahle uthando lami ukuthi kahle liphumile wena lufuna ukuphuma futhi. Iluphi uthando ukukhuluma ngalo? Yilo laseseliqalile.
njengoba namanje nje ngifuna ukukutshengisa ukuthi hhayi kahle kahle ngiyaxolisa kowakubona ku-wrong okunye kwami engangikwenza ku-wrong. Owakubona ngendlela-ke wrong-ke angazi ngakuchaza ngikuthini kodwa ngiyacabanga ukuthi wogcina ukwazi ngelinye ilanga okunye engingakwazi nami ukuthi njengoba uthi ngangishela abangani bakho ibaphi lapho. Awukwazi lokho engikushoyo. Hhayi kuyangithusa lokho. Kuyangithusa lokho. Shuthi mina ngikuphuza amanga njengamanje. Angisho ukuthi ushamanga. Kodwa ngithi kuyangithusa lokho ngoba angimkhumbuli umngani engangimshela. Wawuyini Sli? Hhayi asikaze senze lutho naye asikaze sibandakanye futhi naye. Yikuphi okuzokwenza kangcono njengamanje? Engifuna ukwenza kangcono ukuthi ngifuna ukutshengisa ukuthi hhayi wena wedwa ozoba khona wena wedwa so qhuba impilo nawe. Ngoba ngangiyimisele nje ngempela. Namanje ngisayimisele. Kanjani lento oyikhulumayo? Angizile ngokuzothi ukwenza ukuthi mhlawumbe ngikuvusele ngamaphiko akudala nje. Ngifuna sidlule kusilokho esasikwenzile ekuqaleni ngoba ngitshengisa khona ukuthi hhayi ngizoxolisa nanokuthi-ke phela sometimes khona uthola ukuthi uyenza into ngoba awuzazi ukuthi bekuqhamukaphi lokho. Ubona ngoba sekwenzekile nje. Into engiyifisayo ukuthi ungixolele wehlise nolaka nephiko. Konke ngizokukhuluma njengamanje nawe. Ngicela ukubuza sisi, ukhona omunye umuntu mhlawumbe osunayo empilweni yakho kwezothando? Yebo ukhona engisasiqala nje njengamanje naye. Okay. Eish. Mhlawumbe ngabe ubhuti ungathanda ukumupha elinye ithuba futhi noma awusayimisele nhlobo? Bengathanda ukumnika ithuba kodwa angimazi noma useshintile yini. Okay. Kunganjani mhlawumbe ukuzama? Angikuphoqi, ungangizwa kabi angikuphoqi. But uzame nje. Mhlawumbe umbone seshintile ngempela. Yini? Sazi. Akumnikeni ithuba ngazi kodwa ngingazama. Usamthanda? Uthanda khona kusekhona. Okay. Uzowenza njani-ke ngalo okhona manje? Angazi konami kodwa ngizobona. Ngoba uthando lwami kuyena nje lisakhona kwamanje. Okay. Ngiyazi vele inqumo enje akuyona into evesana ucimela ubheke. Usudecidile baqeda Ngiyazi kona uzothatha isikhathi. But njengoba la uzocela uthando. So njengoba uthi ungakhona ukumnikeza elinye ithuba futhi siyacela bandla. Ngizozama sisikodwa ngithembisi. Usafuna ukuqala ucabange qala. Yeah. All right. So manje mina ngilokho ngikuthathe ngazothi into ephakathi nendawo ayikho ka left ayikho ka right but ephakathi nendawo. Ungathatha kanjani? Kodwa ke yini ongasithembisa yona ke ekuhambeni nesikhathi ukuthi ubhuti uyogcina ewinile uthando? Engakuthembisa nje ukumnika ithuba aziprove naye njengendoda. Okay. Yo. Mbuka lapha ekhaya. Kuye ngazi ukuthi sezowina. Asazi Nkosi yami. Kodwa ke nizibonelile nani ukuthi kuhambe kanjani. Cela ukuthi ungakhohlisi ukusubscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.